Izibongo nezingane idlozi lohlezi kukhuluma lithi usekhaya komalume bayakudinga inkaba yakhikini bona ngedlozi likuvikela ngisho lidiniwe ihlaza lenzeki inzima le ndlela izibongo ziyakubanga ngesinye sikubambile umuthi uzamukela phambili silungisa into engayindawo izinto ngeke zashintsha uma usahleli ngigcina ngokukhuluma uhlele indlela ezokukhula ukuthi uyithathe. Komele ukuthi uqale uhlabule idlozi ukuze iqale uzonyuka umqhawe uqinise iy'nhlungu. Ubheke phezulu emagqumeni uyaziqhenya uma ufinyelelile bawabukela kuwena abanye bakhulumeka babanomona. Bathwele ngenhlanhla kunani mayibuzwa kumina indlela yabantu abadala ngoba ngisiphethe kahle ngiyabahlonipha kushiya nokwenza okwami kuhle. Ngiyabahlonipha ngathi bakugcinile uzokwandisa isibongo ngezingane osazosithola. Kuzodlala okhuzilula la mhlabeni phela uzibamba. Alikulahlile likugcinile usemsileni nendlela yalo nalo lenza ngayo. Bangihlolela abadala abasebenza emsamo amaphupho ami ayofezeka ngophumelela ekusebenzisa uqala umsebenzi wami. Iyancomeka ngivuka kuyisibusiso ngizibona kahle izinto ezinhle ziyenzeka azibaleki zihlule ukwenza bayathokoza olencane banamandla lenyani bagwema imimoya emibi ungasondeli ungadaleka emndenini idlozi lami iqhawe ngisifunela okuhle kodwa inhliziyo enhle emhlophe insiza phulayo ngicela ukuthi RIP kwamasela bashile kwelonyaka lale ngokuthula somkhumbulo uthulini Nhlabathi nhlabathini ngani soxoxa sothula indaba namaqhawe kulo mhlaba nisivulela indlela ngicela nisivumele amathuba asakhona siqhakaze simenyeze ngisibonakalise ngivele star ngicobazela ngesitayela esisha bangasazi esobaxhopha babukela mina befisa kube yimina futhi ngistar kufana nakade ngaceba kudala ente ngavumbuka amehlathini chomi saphila sakhela star notaka yasikhulisa ngiyabona impilo yamile musahleli uzovuka siceba abashana sishaya sadlula isikhathi sakho ngasekho indawo yokucasha uma ubona ukuthi impilo imfishane khala enkosini uzibuze ngonephi ibona isuse esilingweni wadlala abangani wakho kusubanga ney'ngane ngibona engathi azisalingani manje kubuza usudingani hlabela uzungene phaketheni uzokhohlwa sontanga yana ngey'nyanga nangamasonto ngiphakamise isiphambano ngisibeke phezulu etebhisini beyithuluzi lami lelo manje thuluzi lami nawe ngiyakulayithisa hloniphisa owamfundisi ngikwenza uhlezi ubonga nginomuzi phinde ungisabe kwamakhosi uvuma noma yini bo engishoyo noma kunjalo angidlali ngayo ngisamhlonipha namanje iyalo nenhlonipho ngasifundiswa ngisahlala ekhaya kusho indungu bonke bestarapha ngasibenzela into abangayazi into ebebengayiboni kahle izandla ayivulekile ngikuthathe sokomzali elikhanyisa inhliziyo nyesi isithupha kudlala indima enkulu ungabavaleli ngaphandle abanye ngiyavuma uma ulayikhile inkosi kubusise vumelekela yakhona bekwamukele ngezandla efudumele ezama ukundlela indawo yini uChinese, Cupid Big Bomb, TNT ukujabula kuyashintshana.